Nomtato Wenomtato ma Uye wabaleya nomtato Wenomtato ma Ngamshaya Ngabela wabani leli yaqhikisa lelo qhikisa Ngabela wabani leli yaqhikisa lelo qhikisa Yakhala mina Wemsheli wami yaktanda Wemsheli wami yaktanda Wemsheli wami yaktanda Sikuyingosi yamaciko masiphinde futhi sikwazise ukuthi lapha eDumbe enyakatho yesifundazwe iKwaZulu Natal eDumbe Dam khona namuhla ukusukela namuhla nangosuku lwakusasa kuzobe kunomqhudelwano khona lapha nomviliyelo ohlanganisa amahashi njengoba umphakathi uzobe useDumbe Dam khona namuhla sobe sikhona sonke sijabula nomphakathi waseDumbe la ngidabuka khona asemukelela isihlabani somculo kaMaskandi uKhuzani sikwemukela ohlelweni lendaba zomphakathi ezangempela sonto ngiyabingelela Dongela kaMavuso ngumfana osemncane nje endimeni zomculo okujabulisa yikho lokho okukhuluma ngakho usemncane kodwa uthatha isinyathelo sokuthi ungene kuMaskandi ungene emculweni wesintu uphinde futhi uyishaya emakhanda ezinye insizwe kunjalo nje bakwazi ukuthi oyihola phambili umfowamphongose uKhuzani engiqhamuka khona lenkandle eMandaba ngithi ngiyabingelela nje emphakathini wonke njengoba wazi ukuthi mawukhuluma ngoKhuzani ukhuluma ngeciko engathi ilona ngempela lisemgangathweni kakhulu lezi insuku njengoba kwesiphuma nje enyangeni yamaciko la kade khona sijabula khona nemviliyelo yesintu namhlanje nami ngithi angizobhozisha esivivaneni yebo qala uma ubuka inkandla ubuka wena njengoKhuzani ubuka isimo okhule ngaphansi kwaso wawucabanga ukuthi ngolunye usuku uyokuhamba uyemelika uyomela iNingizimu Afrika njengenxusa angikhumbuli mfowethu amavuso ukuthi ngangikucabanga lokho kodwa ke ngathi ekhaya inkandla yonke iKwaZulu Natal South Africa yonke bajabule kakhulu ukuthi umculi onjengami agcine ecula into ezokwazi ukuthi ngoba ukuyaphesheya kwami kusuku uzalwe umculo akuvelanga nje bacabanga ukuthi khona umuntu uKhuzani kodwa kusukela emculweni babuka nothando abantu abangithanda ngalo bakobe sekwaziwa ukuthi hayi angihlonze njengomculi ozokwazi ukuthi ayomela amaciko phesheya kwelwandle esazophinda futhi abuyele engakhona ukuthi okokuqala sazophinda sibuyele ngoba phela amagalelo enyukunyaka nonyaka yini le eyenza ukuthi uKhuzani ahluke kakhulu kwezinye insizwa ezisemculweni uKhuzani uyabathanda abantu uKhuzani mayenze umculo wakhe uyayimisela kakhulu ngomculo wakhe futhi ke uKhuzani ngathi akuyena lo mculo ovamise ukukhala kakhulu ukuthi kuthiwe elokethi hayi uma ngabe ethuke washayisa bese sothi hayi kunabantu abangaphambili noma abachayimile izinto ekanjalo so ngibheka nje umsebenzi wami akho la ngishayise khona ngibuyele emuva estudio ngiyosebenza kanzima ikho ke lokho ngenza ukuthi njalo ngihlezi abantu bekhuluma ngami noma bangiqhamuka abantu bengithande futhi angikhona ngiyithanda lento isho izolo bengu workshop yabaculi noma yomculo khona la endlini zokusakaza ubaba uSipho Sithole ukhulume kakhulu ngalolu daba ukuthi uma ingoma yakho ingadlalwa emsakazweni kusho ukuthi musukugxeka abasakazi noma ukugxeka abantu abasemsakazweni gxeka wena nqobo lwakho ngoba ingoma kumele ikhulumele yona kube yiye yenza ukuthi umsakazi ayithathe ngenkani imphoqo ukuthi ayidlala isisesikhathini la mfoko amavuso othola ukuthi sokucula noma ubani bese ebheka ukuthi ngoba uKhuzani ungizwe noma ubheka wakwazi ukumdlala uKhuzani noma uTshatha wakwazi ukumdlala uKhuzani nami kumele ukuthi angidlale mengangidlali ngizomthuka ngithi hayi ngoba echeme noKhuzani ngicabanga ukuthi nje lo nto ingihlukumeze kakhulu mfoko amavuso kuze kwane statement ekuphoqa ukuthi ngisikhiphele kubo
kwabe indaba ngikuchaze lokho ukuthi ukuchema kusuka phi kuyapi kusuka ekuhlulekeni komculi mayehluleka umculi bese ezosola bani umsakazi kanti kumele ukuthi abantu becheme nawe qali ngaphambi kokuthi umsakazi ezochema nawe kumele ukuthi izwe likudlale naye mayiphuma lapha emsakazweni efica imonto zonke zekudlala uyabona aya ngimfune ngimthole lo muntu kodwa kufanele inselelo iphosele kakhulu abasakazi asiphoselwe kuthina phela abaculi ukuthi thina ezingenzi kahle kusho ukuthi ngamanye amazwi umculi akayinuke yena amakhwapha ukuthi uthenge ne-studio eqopha uyenzile injustice ubulungisa ubenzile yini ngoba ngicabanga ukuthi umgqumeni abasakazi kwakuphoqa ukuthi asiyomfuna lo muntu odlala yonke indawo kunomfoka ubongane Maduna mangaphosini ukuyacela lengoma ethi ngibheke kahle angiyona into yokuganga wayengekho emsakazweni ingoma yakhe edlala all over abantu benayo ngisho emafonini emontweni abasakazi ngicabanga ukuthi kwabaphoqa ukuthi abahambe bomfuna lo muntu ngoba uyidemand emphakathini udlalwa ngapha nangapha so thina esikwenzayo nje ukushaya umculo wethu bemfishane bese sihlala ukuthi silindele umsakazi uzokudlala mengasakudlala umsakazi usuyaqala ukuthi laba abathola ithuba lokuthi bedlalwe ecishe mhlawumbe abasakazi ngoba bechemile noma badize izinto ezikanjalo ngicabanga ukuthi abakuyeka abaculi lokho ngoba kuhambisana nokungakhuli usukukhombisa nje ukuthi uyisehluleki kwezinye isikhathi engisucabanga ukuthi ekufina sekulungisa ukusukela manje kubhekwe phambili uKhuzani uzibona ekuphi mfoka Mavuso engakusho nje ukuthi uKhuzani ngiyibona ngiwumculi ngoba sengingasho ngithi uKhuzani for the international kodwa ke angicabanga ukuthi kusekhona ongako ngicabanga ukuthi ngisokuyibona ngicula nabaculi abahamba phambili bakwezinye inhlobo nabakwamanye amazwe ngihlanganise umculi wase South Africa nowangaphesha kwezilwandle ngibe yinxusa lokuhlanganisa ubumbano phakathi kwamaciko awusiye nje lento encane kesizwe bese sikudedela oh uye dumolwa muzongibonga ngani uye dumolwa muzongibonga ngani ngibona ngathi kuzongibonga ngethu nakuphela amayezithaza micwelekizwe ngiyabonga kakhulu Masibonga kakhulu sikufisela inhlanhla kho konke nanokuthi nje masikunxusa ukuthi sifuna ukuba nawe la kule ngosi yamaciko ukwazi ukusukumela phezulu uthi nawe uyafisa ukuthi kube khona okushoyo ingosi yamaciko le la sithuthukisa khona amaciko singabhekile ukuthi umuntu ukumupha umkhakha noma uduma kangakanani noma kaduma kangakanani sinika wonke umuntu ithuba lokuthi aqhakambise ikhono lakhe angibonga kakhulu Mfoka Mavuso ngesikhathi sakho kanye nabalaleli emakhaya ngokusilalela bese ngithi insizwa zonke ezizokhipha ngoDisemba ngathi uNkulunkulu engahambela kuzona ezitudio zisebenze ngamandla zimisele ngoba uKhuzani umngenhla kakhulu Isihlaba ngamaskandi lapha uKhuzani njengoba besina uhlelo lwendaba zomphakathi masibonga kakhulu ukuthi ube ingcenye yohlelo lwendaba zomphakathi mina nawe sihlangana lapha eDumbe Dam